Kunengoma kaKhuzani etrendayo njengamanje kodwa ayakaphumi. Le ngoma ithusa abaningi ngendlela etrenda ngayo. Abanye bebebuza ukuthi ikuyiphi i-albhamu le ngoma etrenda kangaka. Bayitholile-ke impendulo ukuthi ayakaphumi. Le ngoma kubukeka sengathi mayiphuma izodla izizwe, kanti futhi nabashayi beginci laba abasafufusa impela hhayi sebeshayile amakhava ayo ngapha nangapha. Abanye balokhu bencomile umsebenzi kaKhuzani bathi impela hhayi muhle. Ithi shushu umntana musudala ngesibhamu, uthi wena uphathe isibhamu awuyonensizi. Ithi shushu umntana musudala ngesibhamu, uthi wena wabulala umuntu awuyonensizi. Ithi shushu umntana musudala ngesibhamu, uthi wena wabulala umuntu awuyonensizi. Uthi wena uphathe isibhamu awuyonensizi.